Lethi iBhayibheli lami ngelinye ilanga kwaba khona umprofeti kaNkuluNkulu. Lo mprofeti kaNkuluNkulu obejwayele ukuthi nayifikile endaweni kube nekhaya angena kulona. Lethi ke wangena lo mprofeti, lo mama wabona ukuthi hey sihanjelwe, lena kusiyo indoda eordinary noma ejwayelekile, kodwa indoda kaNkuluNkulu. Lethi iBhayibheli lo mama wayesakhuluma nomyeni wakhe, wathi baba asimakhele ikamero eliphezulu. Usho lo mama unezidingo zakhe, but akalethi isidingo, kodwa uyabona ukuthi endlini yakhe uyadinga ukuthi akhele uSimakade ikamera eliphezulu. Wathi masimakhele ikamera eliphezulu, uma sesilakhile leli kamera eliphezulu, wathi masifake umbhede, sifake netafula, sifake nesitulo, ngoba siyamdinga ukuthi uNkulunkulu ahlale asenze. Nikhona bazalwane? Njengoba ula ngimile phambi kwakho, kunezinto eziqhumayo lapha ekhaya lakho, kunezinto ezishaya ezihlangana zodwa ngamakhanda lapha ekhaya lakho. Kunabanye ababuzayo ukuthi kwenzeka kanjani, ngoba lesikhova sithi asikhale sibuke kwakho, kodwa namhlanje sikhala sibuka kubo. Ngoba kuyadingeka ukuthi ikhaya lomuntu alibe naNkulunkulu ozohlala zinze, ongezukuhlaliswa ukuthi wena ukhona, kodwa ozohlala bekhona noma wena ungekho, ahlala bekhona noma wena usemsebenzini, ahlala bekhona noma ngabe wena uvakashile, ahlala enze njani bazalwane, abekhona. Kubalekile ukuthi ikhaya libe naNkulunkulu. Kubalekile ukuthi uNkulunkulu akakhelwe ikamera eliphezulu lazohlala khona. Nikhona bazalwane? Kubalekile ukuthi uNkulunkulu umakhele ikamera elinjani eliphezulu. Umulakhile enhlizweni yakho, noma ngathiwa unayo upstairs, uNkulunkulu akabe nayo indawo yokuhlala ekhaya lakho. That's why abathakathi abanye bayaxakeka ukuthi kanti why solo kuyaphunyuka. Ingoba kunekamera eliphezulu olakhileyo, wasubeka uNkulunkulu kulona. Balwe nawe bakuthola ukuthi awulwi nawe, bamelane nawe bathola ukuthi awumelananga nabo, bakhulume baze bafunge mari bakuthole solo ukuthi uJehova ungumalusi wami, angiyikweswela. Nikhona bazalwane? Uthi ke lo mama asimakheleni baba ikamera eliphezulu, uma sesimakhele kulo simbekele umbhede, simbekele netafula. Ngamanye amazwi bethi uNkulunkulu ngene ekhaya lami uhlala, nangabe ufuna ukulala lala, nangabe ufuna ukuoccupy yonke le ndawo igcwalise le ndawo. Uma kukhona wena usekamereni eliphezulu, ngiyazi ukuthi nokumoshakele phansi wena Jehova uzokhona ukukulungisa. Ngiyazi nokungakhona ukwenzeka uzokwenza ukuthi kwenze njani kwenzeke. Lethi iBhayibheli umprofeti nayifikile ubefika kuleli ekhaya, ake ngikusize makhele uNkulunkulu ikamera eliphezulu endlini yakho. Ungabali ukuthi uhola imali yempesheni, kule mali yempesheni nangabe khona olambileyo umdlise kuyo, because awusadlisanga yena, sewudlise umnikazi wezinto. Nakhona kumele umbathise, mbathise, ngoba awusambathisanga yena, sewumbathisa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Izibusiso bazalwane ayiqala esontweni, ziqala la siphila khona. Nikhona bazalwane? Abanye bethu bayancishana banomona ney'nhliziyo ezimbi.
kuyangijabulisa ukuzwa ukuthi imoto kamakhelwane iginqikile. Athi bekubani yena ukuthi abe nemoto thina singenayo imoto? Ngasho. Usuke angakhelwanga uNkulunkulu ikamera eliphezulu. Mbongise lo makhelwane nangabe ukhonile ukwakha wena ukakhe ngoba usendleleni nawe uzokwakha. Bathi lo mama simakheleni ikamera eliphezulu. Simbekele umbhede, simbekele isitulo, simbekele netafula ukuze nayifika akhone kuhlala uNkulunkulu anzinze ngalomprofeti okhona. Kanti lo mama unesimo abhekene naso, akamtshela umprofeti. Prophet uyangena, uyaphuma, uyangena, uyaphuma, uyangena, uyaphuma. Ngelinye ilanga sewuyabuza umprofeti. Yes. Uthi yini esingamenzela yona? Yes. Lo mama osivulele indlu yakhe na? Ile voice engizwayo uNkulunkulu wami ayibuza namhlanje. Uthi yini engingabenzela yona abantu baseManguzi? Ngiyezwa ukuthi sebekhale kakhulu. Yini lenkulu okufanele ngibenzele yona na? Ngoba kwesinye isikhathi kuba nezikhalo ekhona enhlizweni yakho awukwazi nokuyikhuluma uyiphimisele. Abheke uGehazi, inceku ibheke ithola ukuthi kuleli khaya akunamntwana. Abesetshela umprofeti ukuthi hayi ngibona ngathi akunakhaya. Enawulandela kahle sikhathi salabantu sokuthi bebese ngathola umntwana bese sishaye sadlula. Ingakho bese befocus ekutheni bafuna nedi kukhonza uNkulunkulu wabo kuphela. Kungenzeka empilweni yakho kunezinto ezishayelwe isikhathi zadlulelwa isikhathi kwaze kwabonakala ngazathi angeke isenzeke. Ngizele kuzokukhumbuza nithi wami uNkulunkulu akazena kalani, wami uNkulunkulu akavuma unyawo lwakho lishelele, wami uNkulunkulu akalimithwa isikhathi, wami uNkulunkulu uyakwazi ukungenelela esimeni enza izinto okuthiwa zenzeke noma isikhathi sesidlulile.